Awu bazalwane, awu sanibonani. Niyazi bazalwane, uma sihlukana ngenyanga edlule sengathi sekuphele ikhulu leminyaka sagcinana. Ukuthula kubazalwane. Awu sanibonani bazalwane. Ngiyanibingelela nonke bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Awu namhlanje bazalwane umsamo umuhle nje. Ngiyavimbeleka la. Oh. Manje ngimile nje la. Ngibonga igama lenkosi. Hayi. Sombela. Okay, okay. Manje manje. Ngizothi ukuthula makube nani. No kukhanya kwaphakade kunikhanyele. Haleluya. Hayi bazalwane siyabonga. Umsa ngicela baza nishaye izandla zaseParliament sishayele umsa. Izandla zaseParliament. Sikhona sibe ngesinyawo sishaye izandla. Shaya umsa omuhle. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Abazalwane, praise the Lord. Sihlala phansi ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngakithi ngingakithi sisakhulu kwakuthiwa akuzange kube nje apha ekhaya, zange kube nje. Vesa nje akaze verse ulokwaba khona kaze kube kuhle kanje gospel. Amen. Hallelujah. Akaze kube kuhle kanje nala uphuma khona akaze kube kuhle kanje. Praise the Lord. Amen. Yeah bazalwane. Hey bazalwane ezulwini solanda. Sibonge phakade. Amen. Ngiyababingelela abashumayela egameni lenkosi uJesu. Amen. Manje bafowethu nahlala ngala. Nahlala kwa content mina kancane. Benginibona nihleli ngala, amthandi nihlale ngala. Praise the Lord. Amen. Oh okay, okay. Ngakhathazeki. Ngoba kusho ukuthi ngakhathazeki kulungile bafowethu. Yes, amen. Hallelujah. Amen. Uma sishiya isono ngaqhubeka kakhulu. Hallelujah. Amen. Manje ke ngifuna ukuthi bazalwane awu ubabutsheni. Praise the Lord. Hey bazalwane. Namhlanje bazalwane, namhlanje thethela lento ebomvu nje, thethela ublood wena. Yeah. Thethela lento ebomvu nje iflowe kahle. Ngoba namhlanje into ongenwa yiyona uzophuma ungeyona. Uzoyiswa kuzoshuka ukuthi ulodakeni namhlanje. Amen. Praise the Lord. Manje ke bazalwane, bazalwane nanga mfo bazalwane mfowethu lapha ngaphandle. Mphakama. Niyambona nonke la nikhona bazalwane. Phakamisa isandla, sondela mkhama ungene nje ngaphakathi kwetende dikoni. Ngiyacela ungisondezele. Noma uvela uzela la ngikhona ngiqale ngawe. Praise the Lord. Owaze mqhekama wazi. Oza la eduze mama. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Evelunga mebona abazalwane. Lo nje ulunga kabi mebona abazalwane. Ushabane bazalwane lo. Ushabane lo. Amen. Thandazana ukuthi uNkulunkulu agcine engaphumanga kuleli tende. Into edala ukuthi ngimbizela ukuthi ngifuna lento ena ngidla ngayo ma gospel ngifuna ukuthi imbambe naye. Angabe saphuma la. Amen. Hallelujah. Le ndoda sihlangane nayo kanjinji ezantsi ngale ihamba nekhansela. Ikhansela Mnumndayi noma ngiyacela niphakame nibe nezinyawo. Niphakame ma. Hayibo. Izandla lezoxosha ikhansela. Funa izandla zikazokumisa ubaba wethu. Amen. Uyazi baba Nomndayi nisamile noma. Amen. Ngicela baphakame baba Nomndayi benoma ningibukise bazalwane okuhle. Ngiyazi ukuthi abantu mase beshada iminyaka ethize bagcina sebefana. Kunjani? Praise the Lord. Manje ke futhi ubaba Nomndayi akaxwayi nje. Yazi ukuthi ungathi uhlale ehleli nobaba uhlokohloko njalo nje yabona ungathi uhlele eduze. Ah baba Nomndayi ungabuza. Mawami siyabonga siyathokoza kakhulu. Ngicela sibashayele izandla bazalwane bethu ngaphansi. Babumshinshi. Uphuma. Hayi baba ungasho ukuthi ngicela umama ngicela umama bazalwane, ngicela umama sibona sicela ukubona umama bazalwane. Babunjinji noma baphakame bame ngezinyawo. Basuku. Ah, uma wahlala kude kangaka. Oh, okay. Bazalwane. Bazalwane khona ubufakazi bakaBaba Njinji obungadluli kumina. Bokuthi utshwala mobi. Yeke. Cela sibashayele izandla bazalwane. Praise the Lord. Ikhaya lakho Baba Njinji futhi washo ukuthi kusekhaya la. Baba Njinji bazalwane washo ukuthi kusekhaya la. Akekho umuntu ohamba ekhaya, umuntu uyahlala ekhaya. Praise the Lord. Bazalwane ngiyaxolisa kakhulu uma ngizobiza lamagama kanti khona abazalwane abasalile, kodwa ngiyocela ukuthi babajoyine. La phakathi kwethu bazalwane sinabazalwane abazozihlanganisa nobukhoneni benkosi sekhethe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Bangabazalwane abanye bazalwane bebekade behambile bebevakashele kadadewethu ngale babuyile sinabo. Nangizwa bazalwane. Amen. Nabanye bazalwane kade bevakashele ngale sesinabo. Angithi nangizwa bazalwane. Amen. Manje ke bazalwane bathi ke sesila ebukhoneni benkosi sekhethe. Alibonge igama lenkosi. Ngiyacela bazalwane ukuthi ngiphakamise laba ngoba iphepha labo sengilitholile. Sino noma uMntule uMrs Ntuli bazalwane ukhona uma uMrs Ntuli. Hallelujah. Umphemba. Ngiyabona bazalwane mekukuhle kanje. Nabona mekukuhle kanje bazalwane. Ayinabo futhi kukuhle na kanje. Oh bangibona laba bahle kangaka. Praise the Lord. Leli ngisi la eceleni ayi bazalwane. Jehova ngibonelela la. Praise the Lord. Mawahlela phansi mamtuli ibandla ngokubona. Praise the Lord. Ngicela simshayele izandla zasephalamende. Praise the Lord. Amen. Mamtuli ngiyacela bazalwane uMrs Gumede. Mrs Gumede. Umam Gumede ukhona phakathi kwethu. Nanku umam Gumede. Sinaye bazalwane. Sibe bazalwane no Mrs Mkhwanazi kade sina izolo. Uma uMkhwanazi ukhona akokufika umama. Awunaka. Praise the Lord. Izinto engizithole lapha izolo bazalwane ziyamangalisa. Praise the Lord. Sibe nomfowethu uShabane umqhakama oqhamuka le esemzomusha. Ngiyacela aphakame mqhakama osebuyele ekhaya na. Bazalwane ilist yami yinde kakhulu. Ngiyacela abazalwane engingakwazanga ukubabiza kodwa bathi sesikhona ekhayeni lethu elisho ubukhoneni benkosi sekhethe. Ngicela bavele baphakame laba bathi nje sisesila sayindawo, bavele baphakame la bekhona bame ngezinyawo. Praise the Lord. Laba bathi nje abathi sesikhona la asayindawo awunange phakama. Abaphakame sibabone bazalwane, bake baphakame sibabone. Ashaye izandla ezinkulu bazalwane, izandla ezinkulu. Praise the Lord, praise the Lord. Oh bazalwane, bangcwele.